sewurathi vala ngobulongo lapho leso ngicela khana ubulongo ubuthambise kahle ulivala uplake nje lithi nci umuntu uhlale ngaphakathi Inkomo siyabona imbobo empini zoyilimaza ke inkunzi noma uzovutha nekeji ishayela qisha mntwana sekuthambile sibona inkunzi naye sezosinikeza usuku olude hayi qisha mntwana qisha nje uplake impela esilondeni phakathi wenzela imikhotha obunye ubuhlikihle ngaphandle wenzela imikhotha okay yeah mntwana ubuhlikihle ngaphandle wenzela ingasikhotha isilonda izohlungu but ke ngoba isimile uzoyihlikihla nje lezi nkomo sorry siyancinza ukumade ukushuthulele yabona hlikihle lolo hlikihle ulule isandla ungafiki kuyona ansoke ikudunisile manje khamba mntwana nanso-ke lifaka phansi ikhanda ihlikihle nje ngobulongo hlikihlela ukuthi busalele awusuqedile malolwane Ngakona manje lapha ethankeni bese siyaqhubeka. Esivalo sepsela. Hayi bese ngaphandle. Awuvidorize naye mumisha azokwenzeka la. Cisha